JMP Entertainment. Ngilindile isikhathi eside ngikubonisa uthando lwami, izinsuku ziyahamba ngisala nemibuzo kuphela. Ngabe mina nganele yini? Ngabe uzongishiya yini? Ngifuna impendulo yakho, ungangifihli uthando. Baby wami uyangishada nini? Ngilinde wena ngiyaphela kimi. Baby wami ungitshela nini? Ngifuna wena kuphela kimi. Uyangishada nini? Uyangishada nini? Uyangishada nini? Ngikubonile uthando emehlweni akho, ngazitshela ukuthi nguwe wami. Sihamba ndawonye izandla zibambene, kodwa izwi lakho lisathule kimi. Abantu bayabuza bathi ngizolinda kuze kube nini? Ngithi uthando lwakho luyangikhanyisa, kodwa ngaphakathi ngiyazibuza nami, ngabe leli phupho lizogcwaliseka yini? Baby wami uyangishada nini? Ngilinde wena ngiyaphela kimi. Baby wami ungitshela nini? Ngifuna wena kuphela kimi. Uyangishada nini? Uyangishada nini? Uyangishada nini? Ngifuna wena kuphela, ngifuna uthando lwakho. Ngangijali ngenhliziyo, ngicela ungitshele iqiniso. Basopa Age. Uyangishada nini? Uyangishada nini? Uyangishada nini? Uma uthando lwakho luyiqiniso, ngicela ungibeke eceleni kwakho. Ngifuna ukwakha ikusasa nawe, ngibe ngowakho kuze kube phakade. Angisafuni ukulinda